angasho lutho. Wake wazonda abantu abanakho ungenakho. Unemoto nanamoto akakhulumisa usuthi Jesu ngiyafisa uba nemoto ungangimangali bathuswa ingubo ngoba izitha ayifamisile ukuyibona kuqala ingubo emphethe. Awu amen awukho kade ngiyasebenza. Ngamenzani usibanwane? Awumenzanga lutho usebonile. Kuthi they are offended, eh? Yeah. Bathenga online uthenga ngojeni kodwa they are offended. Ngoba masugqokile wena kunento ufika ufaka ingubo bese kuba nenye ingubo engabonwa ngamehlo. Awubazalwane. Some of your enemies avela lapho nje. Sebayibonile into zoba yiyo. Jesus.